Bafethu asihlaleni phansi sixolelane sibonisane nanka amacala okhokho amphambi kwethu. Engabe sonani thina ngoba sinasona sikathi sagcoba ngisho intuthane kodwa sizobona ngathi sibeke uNkulunkulu ubhethe ngathi kusathana. Sekuga amadolo ngikhuleka mkhulu wami kanti uphendula masekwenze njani. Saba nebaze ephefumulo sefuna ukuvelela emanye yami ngiximbe yawazi umndeni manje ngizoxoxela. Yimi umndeni. La ekhaya bake bangibiza ngomthakathi baxolisa ngacela uzobena namhlanje abantu abamabaxoli. Kuthi mfethu ngihlale ngiyibuza ukuthi yini engayenzela abafethu nabexole mina kithi abangifundi. Nesifiso sokuyovusa umama nobaba ke bevuke emalibeni besihlanganise nabafethu besinikeze inyalo abahleze lisifane nalela khaya. La kwaqimba. Ximbe yawazi umndeni. Manje ngixoxele umndeni. Uthi umfowethu umfowethu aduma aqeda idlozi namhlanje sikubona ukukhanya. Thina umfowethu asithi thina ushisa kusasa lethu ngesho ke kwasha konke nelakhe kuze kube namhlanje sihlupheka sobabili. Kanti ke la ekhaya bangibiza ngothakathi mina baxolisa ngaxola kodwa abantu amabaxolo. Mina ngiqalisa nje kona ukungabukeki kahle emehlweni angikazi ngibe muhle. Abantu mabengibheka bavele bembona umthakathi. Kanti mabengibheka lamabala vele shengishingi ngifanele kanjalo ngophuma usokodo. Vele usolo ngakho ukuthakathi. Ukhokho ukhokozela ngokhokhane bami ngaphandle ezulwini umndeni wabantu bahamba ngenesinyama. Ukhokho bengashadi lo dayini nesipini sokwazi kuyoma emsamo wakithi. Ephahla idlozi macebisa avukana. Nanka amacaleni amphambi kwethu senibonayo. Ngithule ngiyanibuka bosonkondlo ngihlanganisa namakhanda nginibanga nezinkondlo zenu mangithi ngiyanibheka mina ngibona sonkondlo ngankondlo ngingoma ukhona. Ngenkondlo ngizogoba amashingi mina la ingoma amashingi athi sibe hayi inkondlwana. Ngenkondlo ngizonithumelela iniva no never yimini nasoze nangikhona ngoba ngikhona ngikhona. Wathi umntana omncane njalo lo mfana maseka lezi inkondlo zakhe nokubona lo mfula ngaphesheya yashaka asho umuntu weseshova amalala sivele ndomanishe sawo kanjalo melele sina ngenkondlo zashova amalala halal brasekhethe NMC ngisekuciweni inkondlo yakhe zivuse kuseni emtheni kufihlana nenkondlo afana nojikila fana umnyango usengicubhala imithi kanti ke ebuciweni kusemini ke ngikothe emhlanje noma ngibona ukuthi ngijuthelene nabanye ithi sisimajaleni onamahloni kangempela lapha amamenasi. Angithule ngoba ngithula lokho wahliphatha sefuna ngehlula isibili. Sizinyonzo hlobo lodwa yini mfowethu sandiza kabisandizele ecokezeni. Ngithule nje ngikumuntu omnyama usevisi sasebenzela umlungu namhlanje siyoze kube nini. Kuthiwa kwathatha lodwa kwaphila ngigqugquzela ukuthi hambani okuhambe imali nokwakhe imizi obabeni umnyama nani navuka. Nihlumeza nje izizukulwane zabo. Oqhakayo uqaphelelana lezi zinto ezithathwa ayinamandla futhi ayinandla. Kodwa inabantu sinamandla ukuthatha inhlanhla zabantu kuzenze. Ngabe sinobani ninenkinga makhelwane. Ngizokutshela nathi indaba ngifuna ngitshele umuntu eze nomunye ufike etshela umuntu omunye ethangatheli umuntu. Ninenkinga nalomuntu abathi abazali bami ngishade naye indlela esikeletho samphelele emhlabathini uthwele lwamuntu. Uthwele ngabantu bonke bayashona. Bathi omunye mina ngangenakho letheni. Kuthi ngangihlanganisa okukhona uzokuphuma ngekho ethola isifeka konke nesishebezelo lekululeko. Bethe ngenyembezi emehlweni noma ngasasenzakalani kodwa mina ngiyikhumbula la ndoda. Uthi umfethu mina uthi udadewethu ngikhumbula la ndoda engayidini hamba ngemoto engayidini maphupheni eshungalela bracket lapho intale bantu. Nama ngazi ukusuka oqoqe ngafisa nakwenzakalani mina ngiqala isinto ezokuqoma kimi. Yaqasha umthambo kanti ukubona namhlanje isibonelo sokusokona. Nami ke ngithi ngilele sipense ndoda yake kudumela usathane kuza mina ngizokuchazela. Kule lami elihamba nobovuka senihamba namahlutha ngesengehlule ngizokuchazela. Ngathatha konke nesifungo ngishiya phansi kubekana lemjoleni ebandaba. Makwenziwa yini ngibeke emjoleni ecizanga satholakala lapho. Ngisho ke asinakuthatha izinto ezithatha singamele sibhele ukusokola unokuphela umbuso semhlabeni odlulayo. Ngisho besindelana ukuvukela kombuso ngethu uzogcina sangafaka ukuthi lapho waqala seqaleni komhlaba wasekeletha inhlalo. Ngabe senobani nini. Bathi umfo amathozi mina mfethu ngiyakuzwa khe ngimajareni hayi inkondlo. Uthi bangcono laba bayikhethayo sithathele isinqumo sithatha lezi zinto ezithathwe thina iqimba sakhethela. Uthi iqimba nginokuqalisa uba mdala mina ngifisi nani makhosana makwenzeka nize ningisize ngingafisi. Uthi mina ubaba wangishiya nomthalo lo mthalo ngiyoze ngife nawo. Ngoba ngathi ngiyaqala namhlanje ngiyaxoxa ngazi ngiyozekela abantu. Uthi nasasiphile impilo omncane nje siphile ukubukisa sibuku. Uzenzeka ke imanga emva kokushona kwekhehla ngasibona ngamehlo isilo esingaphima esingaphika ngeenyawo. Sifika njalo emva kwami kanti emva kwaso ngangilizi izigaba balingithela nemigomo nembandela. Kuyomela ngilandele ukuze ngilandele umnyembe wephambi kozigaba. Ximba thina sakhethela ukuthwala. Uthi umfethu wangiphoqa ukuthi ngiyosho emgodini ngikhiphila nemgedeni nezinyanga ezazwayo. Uthi ke nalede sasithela ke ikhehla ngibonisa imhlawulo namhlanje isitwane ngayisifuyi nje luma mina ngasifuya isitwane namhlanje ngibonisa imhlola sitala nezingane egcekeni hayi kanti nomfethu wayengilala indlela ubumnyama mina ngisamboni ngisho emaphupheni kube ngangazi ngisizeni ukingimajaleni lapho ethi sencane lengane bani bengahayi konje.